uNkulunkulu akulandophile uphushe uphumelele. Pastor Mlobi akaza amaphupho. Inamba yami isenza ngoba uyimember ngoba uyacontribute phela kwi-channel kuphela. From 9 to 5 ntambama kuphela, from Monday to Friday kuphela. Uyangifolela ngoWhatsApp. Sibheke uSimphiwe Nkosi ukuthi uphupha umuntu othanda naye ekuncelisa ubisi lwakhe lwebele. Akabingelele uSimphiwe waNkosi. Angikuthanda unyakwenyanya umuntu ongafuna ukubingelela yabo. Noma ke ngoba isali uyabingelela noma uyacela yabona. So yini ubisi lwebele, breastfeeding. He was being breastfed by his woman, his girlfriend or his wife. Now sinakusho uma ngenza uphupho umuntu wakho ekuncelisa. So one, ngenzeka uphupho umuntu wesifazane uphawu oluhle uma ekuncelisa olungasho ukuthi kungenzeka uyakweseka noma ke ukuhlizeka ngesimali okanye ke ngeinsiza zokuphila ngenxa ukuthi uyakuthanda. 2, kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu wesifazane ngaba uphawu oluhle uma ekuncelisa olungakhomba ukuthi ngenzeka uma ukuthi lo muntu ukhulelwe usuke ezobeletha ingane yomfana. Okay. 3, kwabanye uma uphupha umuntu wesifazane ngiyaba uphawu oluhle uma ekuncelisa olukhomba ukuthi kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi lo wesifazane uyakuthanda futhi akayimisele ukuthi nihlukane. Ngakho ke ukufaka ubheka mina ngedwa nokuya ku-clinic ukuthi umthando yakho ku-clinic ukuthi uqile kuye yabona ibushana ethile lapha endleleni noma. Siyabonga washelani ke isikole lapha sikafundiswa omncane i-Spiritual Academy siyabe ePitori eRens Town. Ungaya online www.jorseyacademy.co.za. Ungaphinda ubafonele uma ufuna ukuthola imininingwane direct ngiyakhona. Ungabafonela ku-0 ungabafonela ku-076 135 0426 noma uthi 012 004 3755. Bakuphi bona basahamba neScrally Ranch Town. Bavula ngobani? Bavula ngo-6 ekuseni la 6 ntambama. Banani? Bane preschool then after care. I-preschool iqala ku-grade R igcine ku-grade R. I-after care iqala kubani? Ku-grade 1 igcine grade 12. Lapha-ke ufike uhlangane ingane yakho efunda lapha izofunda ama-computer literacy at a young age, ifunde ngama-robotic studies, iphinde yenze ama-coding studies and many more subjects. So ungabavakashela kuphi-ke khona If we are around Pretoria ingane yakho isala sibona nje isakuso. Sabawaphi people.